amangaka somandla kusebenza uNkulunkulu ayicela ukuthi abantu basodlala ngami uNkulunkulu anamandla. Kulungile baba uma kuyintando yakho. Kulungile mnyeni madla wonke uma kuyintando yakho. Kulungile baba uma kuyintando yakho. Oh Nkosi ngiyadlula. Bona bayishisa indlu yami. Balayisha iy'moto zami zombili. Ayisho iphela kulungile. Jehova uzongipha amanye amandla. Kulungile. Kulungile ngiyabonga abantu bakanogcoyi ngiyabonga. Ngiyabonga. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, lena ke ivideo ibhlungu kakhulu neshiye abantu abaningi ke beshaqekile la ezinkundleni zokuxhumana kulandela isigameko ke sokushiswa komuzi kanye nezimoto zobethole isikhundla sikathisha nhloko esikoleni iNogcoyi Primary School kwaNongoma. Iso lezo ke liveza ukuthi ke lo thisha bekulindele ukuthi ke aqale ngokusemthethweni kulesi sikhundla kuleli sonto. Kwivideo ke esabalele ezinkundleni zokuxhumana ethathwe ngesikhathi kusha umuzi, unkosikazi Mbatha uyezwakala ekhala ethi amandla amangaka nayishisa indlu yami bantu bakwaNogcoyi kulungile yenzani konke nikufunayo. Ukhulumela isathu kwaZulu Natal unkosazana noma Samaria Caluza uthe abangabazi ke ukuthi ke ukushiswa komuzi ka unkosikazi Bhabhi Mbatha ongafuna kuhlangene nombango wesikhundla bekufanele angene kuso emaphakathini nenyanga edlule. Uthe ngoMay 18, 2023 unkosikazi Mbatha bekufanele athathe ngokusemthethweni izintambo kulowo osekunesikhashana ke ebambile kulesi sikhundla. Kuthe sekufanele kwenzeke lokho lona bebambile osekusele nje isikhathi singangonyaka athathe umhlala phansi wathi yena akakulungeli ukunika izintambo kunkosikazi Mbatha. Kusho yena ke unkosazana Caluza wesathu. Uthe lokhu ke kubese kuhlehliselwa ukuthi kwenzeke ngasekuqaleni kwalenyanga uJune kodwa ke kwangabe kusenzeka ke kulandela igameko ke ezenzekile. NgoLesihlanu ngomhla ka2 June bathe bayafika othisha esikoleni bafica kuvalwe ngezingidi ezingaziwe esangweni zaqekezwa kwathi uma bengena ngaphakathi kwatholakala ukuthi ke kushiswa amagumbi amabili phakathi kwawo kukhona negumbi lokusebenzela ebelina wonke amaphepha ukuthi ke kunikezelwe izintambo zesikhundla so principal kunkosikazi Mbatha. Uqhube wathi ke lokhu ke akuphazamisanga ukunikezela kwesikhundla kankosikazi Mbatha kodwa kuthi kameze nokufunda kwase kulandela into ebhlungu ukuthi ke unkosikazi Mbatha washiselwa umuzi kanye nezimoto zakhe. Okhulumela amaphoyisa akwaZulu Natal uColonel Robert Nechewunda uthe amaphoyisa kwaNongoma aphenye icala lokuzama ukubulala elokushisa nelokucikela phansi kwempahla kulandela isigameko sokuhlasela kowesifazane neminyaka engu46 kuleli sonto ke elidlule. Kanti ke bekungakaboshwa umuntu ke kulesi sigameko. Abanye baye bathi ke isitha somuntu omnyama umuntu omnyama. Ngampela bakithi ulaka olungaka esifundazweni sakwaZulu Natal ludalwa yini. Mangasibo sopolitika amakhansela abanokubulalana ngendaba yezikhundla abamatekisi nabo abahlezi bebangemzila mangasibo abamatekisi othisha nhloko nakhona futhi nakhona kuhleze kubangwa indaba yezikhundla. Bakithi ke ake sizibheke njengabantu sibheke ukuthi kahle silimele kuphi selashwe ukuze bakithi kunqamuke lokubulalana okungaka. Ayike bakithi ke kuphela amagama mangabe kunjena. Ibhlungu le video ngibukile ngezwe ngifikelwa inyembezi ngizwe umuntu ekhala ngamandla akhe esebenzile esebenzile bakithi wakhumuzi wakhe wakhela izingane zakhe manje akasena lutho ngenxa nje yabantu abamnyama bakubo ngoba phela sisizwe somnyama sise ngabantu bomuntu oyedwa. Uyabona bakithi angazi ukuthi ngempela into enjena iyaye ithiweni. Ungasho umbono wakho ngenzansi ukuthi ucabanga ukuthi kungaba yini isolution kulezi inkinga nezigameko ezenzekayo lapha yana ke esifundazweni.